sanibonani umakhandlela lo number 0310650086 0310650086 bafowethu okuhle nokumnandi kusenzeka kusekhona kodwa qaphelani inamba le number ngisho 0310650086 fonela yona mawukhuluma nami nje mawufuna mina ufonela yona makuwusutho le number ya WhatsApp lapha ya lenge ngiyimemezele le ngingayithembi engantshontshwa noma yinini ngoba ziyantshontshwa wenza ivideo call. Number 2 cash send mina ngwenzi uyangizwa cash send mina ngwenzi cash send angifakelwe imali ku cash send angifakelwa kophepha imali isend accountini yami. Number 3 ivideo call ku WhatsApp mase sikhuluma indaba zezimali. Sithi number 4 mina ngibhukhisi ufolela mina kudirect indlela wamuza kumina uyangizwa 0310650086 mawuyibambe lapho yakuqoleke ngoba ngiyahekwa satshotshwe inamba isigebengu ziphumile manje. Bye bye.